Engifuna kwenzeke khona sisi wami kuwukuthi ngifune azi ukuthi ngoba ehleli lapha ekhaya umzala ubhizi nomunye umuntu ngoba manje nami ngiyambona ukuthi lento iyamudla kahle kahle yena ngaphakathi noma engafuni ukuphumela ngaphandle yabo sokuthi sifele umuntu phela la ekhaya ngenxa yokuthi siyabona ukuthi akasizakala lokho ehlalele ethembeni elingekho into esifuna size ngayo iBlack Light TV ukuthi agcine alazile iqiniso ukuthi kwenzakalani. Hayi ngoba usubona umzali engasabuyi lapha eGoli ngiyazi kuzokuthusa lokho and angazi noma kuzofika kanjani kuwo. Ngoba umbona engasabuyi lapha eGoli umzala ngitholile ukuthi ngoba ngingaya eGoli ngisebenzela khona ngithola ukuthi usehlala nodadewenu lapha eGoli. hlala nodadewethu. Uthando lweqiniso, uthando lomanga. Igama lami uSitifuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanamukela nonke ngiphinde ngibulise ngothando olukhulu. Namhlanje ke zivakashelwe ubhuti and ngiyazi shame lento ayizele ukuthi iserious enhlizweni yakhe angazi ukuthi uqala manje siyaphambili ukuthi sizogcina kunendawo. But asike silalele nje sizokuthi khamba kanjani. Sawubona konjani? Saphila ninjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala siwakhona. Igama lami nguSicelo ngwakaKhuzwayo. Ngisuka endaweni yaseMpangeni esigodini saseNdlangu. Yila ukhulela khona? Yebo la engikhulele khona. Oh okay. Mhlambe ke ungithi fahla kancane ngempilo yakho. Bese njani nje sime ekhaya? Ngikhule esimeni esingekho neze sihle siswami besingathathi intweni. Okay. Kunzima kakhulu ngoba ngikhuliswe single parent. Okay. Ubaba washiya sibancane kakhulu so impilo yethu ngikhule nje inzima kakhulu. Washona ubaba? Yebo washona sisi. Oh okay. Ungowesingaki ingane enzakwenu? Ngokuqala ke enganeni zakwethu mina omdala. Oh okay. Mhlambe ke njengoba uchaza ukuthi ekhaya beningathatha entweni beyinjani ingcindezi yokuba i-first born naleso sikhalazo noma isikweletu sokuthi uzibone ngazothi ukufanele njengomntwana omdala ukuthi ukhulise laba abezayo emuva kwakho? Bekunzima kakhulu sisi wami angifuni ukuqambela amanga lento yokuba wokuqala ekhaya yonke umthwalo uza kuwe kangangoba ukuba angibange ngisaqeda ngisho esikoleni ngizama ukulekelela umzali nami ngibona ukuthi wayena uthole kanzima uyahamba emasimini kwesinye isikhathi ewashela abantu ukuze kwazi ukuthi silale sidlile sithole ukuyipharishana. So ngaleyo ndlela bekunzima kakhulu nami ngagcina sengishiya phansi esikoleni ngahamba ngomlekelela nami ngathola ngihambe ngibamba amatoho lapha ngisiza abantu ngibasikele utshani lapha emakhaya. Okay. Laba abancanyana kunawe bake bawuthola kodwa umsebenzi basibe kulekelela nawe noma bashiye kanjalo nje mhlambe babona vele kwakukufanele ukuthi ubabhekelele njengobhuti omdala? Kuhamba ke nabo bagcina sengilekelela umama gcine bahamba ngenhlanhla ke baqeda bona esikoleni. Okay. Omunye waya ecollege ngakhona indawo okuthiwa iSongoye ngala eSikhawini. Okay. Ukwazile ke nawo ugcine sengilekelela ngoba senginazo izicucu zobsecurity. Wangilekelela ngenza izicucu zobsecurity. Okay. Ngalana kothandweni uthe nje la uqala ukukhula khona njengensizwa wabe umuntu ohanjelwa kanjani esimeni sothando mhlambe bewuba nenhlanhla oqondana nabantu abakuthandayo noma bowuqondana nje nento nawo ungakwazi nanokuyichaza kodwa ebingakuphathanga kahle? La othandweni sisi angifuni ukuqambela amanga bengingekho bukhali kangako kubantu besimame kodwa khona nganginenhlanhla yakhe ngimthanda kusukela nje sisesikoleni ngangimthanda nje kakhulu kwahamba ke kwasho ukuthi ngoba ngisho ngangekho bukhali bengenayo nje inhlanhla ukuthi nginomuntu ongithandayo
nanokuthi vele-ke ngicabanga bengishawa na ukuthi isimo sami besingekho right, bengibuka nje ngicathi ngishawe nayo i-background yami ukuthi ekhaya bengingekho right. So bengisaba kakhulu nje ukuthi umuntu wesifazane ukuthi imbikela kanti ukwazi usizi lasekhaya. Kodwa ukhona angangimthanda nje kakhulu nawe agcine eseganile. Oh, okay. Yeah. So-ke asike singene-ke kudaba oluzele-ke namhlanje. Ngicela nje ungiqale ekuqaleni ungilandise ukuthi kungani ukhetha ukungivakashela la ekhaya namhlanje, kwenzakalani? Ngikhethe ukuza la ekhaya ngizokubhalela ngenkinga engiyibonile kumzala wami. Okay. Yebo. So ngimina uma umzala wami uganiwe lapha ekhaya ngoba ngishilo ukuthi sihlala esigodini sase-Endlangubo eMpangeni. Yes. Unamakoti uyasebenza le eGoli emayini. Okay. So mina bekade lokho ngikhona-ke laphana ekhaya ngoba ngichazile ukuthi ngigcine udadewethu lo munye wangenzela isitifiketi sob-security. Okuthena ngicela umzala-ke le eGoli ukuthi ngicela ngisize umzala wami ukuthi angitholise indawo yokucupha lapha ngoba sengithole okuyitohwana ngapha eGoli. So engifike ngakuthola-ke ngale elentuzeni eGoli kuwukuthi umzala kanti ngoba engasabuye ekhaya kunomuntu asehlala naye ngale. Ngase ngicela ukuthi ngibhalele la ku-Blacklight TV ukuthi ngoba manje bengingekwazi ukuyikhuluma le ndaba nomndeni noma ngicele bona ukuthi bengisize ngalesi sehlo esinaso lapha ekhaya. Eish. Yebo. So uke wazama ukukhuluma nomkamzala wakho, uchecka nje ukuthi uzizwa kanjani ngokungabuyi kwamnyeni wakhe? Ngike ngazama sisi ukukhuluma naye umkamzala wami kodwa wakushaya indiva-ke lokho mengithi ngiyambhekisa wathi hayi uzobuya uhlezi bayafonelana, uhlale ethembeni ukuthi bayafonelana ukuthi hayi basebenza ama-overtime yonke leyo nto. Wathi usuke ebambekile ngale. Ngase ngimbuza ukuthi ngoba engasafanga ngisho nemali ney'ngane engingakwazi ngisho ukuya esikoleni uthini ngalokho. Hhayi wakushaya indiva-ke lokhu. Yingakho ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele la ekhaya mhlawumbe bona bazongenelela bekwazi ukuthi besisize kulolu daba lolu esibhekene nalo lapha ekhaya. Okay, ngiyaku-understanda but kukhona la ngingafiki khona. Angigculiseki. Into engifisa ukuyazi ngokuphelele kokuthi ufisa ukuthi sikusize ngakuphi ngqo. Ngabe mhlambe uzibhekile kumzala wakho noma awuzibhekanga? Mhlambe ufuna okokuqala lokho. Okwesibili ufuna ukuthi azi ukuthi umzala wakho la ekhona uMatasa nomunye umuntu noma kulokho engikubalile ikuphi kahle okufunayo ukuthi kwenzeke? Engifuna kwenzeke khona sisi wami kuwukuthi ngifuna azi ukuthi ngoba ehleli lapha ekhaya umzala ubhizi nomunye umuntu ngoba manje nami ngiyambona ukuthi lento iyamudla kahle yena ngaphakathi noma engafuni ukuphumela ngaphandle. Ngiyabona sokuthi sifele umuntu phela la ekhaya ngenxa yokuthi siyabona ukuthi akasizakala lokho ehlalele ethembeni elingekho. Into esifuna sisize ngayo i-Blacklight TV ukuthi agcine alazile iqiniso ukuthi kwenzakalani. Hayi ngoba nakho uzibhekile. Hayi cha ngiyibhekile. Okay. Okay, no ngiyakuzwa. Bangakanani abantwana babo? Omdala nje oqala mhlawumbe kuba iminyaka. Omdala nje ngicabanga ukuthi ulako 10 years 11 years omdala. Umuntu ona 10 semdala ngalendlela ukuthi uyakwazi ukunderstand, uyakwazi ukusibona isimo ukuthi kwenzakalani ekhaya. Mhlambe ngokumbuka kwakho umntwana nanoma bakuthiwa awukazi uzokhuluma lutho-ke naye ukuchecka nje, but ngokumbuka kwakho umbone isimo ngaphansi kwaso kumlimaza kangakanani ukuthi ubaba amgcine efonini kodwa angezi? Kuyamlimaza kakhulu sisi wami ngoba ngiyengibona noma ngikhuluma naye ukuthi ayi lo mntwana uyalimala noma ezinye iy'ngane ibize obaba bazo ugijima zobaba bazo. Uyabona na ukuthi sikhona leso sikhala. Ngiyabona ukuthi uyalimala uyamdinga lento ukuthi naye embone ubaba wakhe ehlezi eseduze nayo njengezinye iy'ngane. Umuntu kanjani-ke umkamzala wakho? Uba igama lakhe? Nokuzola Mthetho. Okay. Umuntu kanjani ungampenda
ungitshengise siphi isithombe ngaye? Ngeke ngokuqambela amanga sisi wami umkamzala umuntu o-right, uyabona ukuthi wathatha umuntu okuyena yena. Lapho abathi ngesilungu uyi-wife material. Okay. Ngoba ukhuthele ayikho into angayenzi lapha ekhaya. Nezingane uyabona ukuthi ngoba nakho sengekho izingane ubona ukuthi zikhula kahle. Imfundiso uyabona na ukuthi usuka ekhaya eliqotho ofundisekile. Akuyena lo lamakhosikazi ayiziyabhu nje ongamthatha unesimilo nje nesidima. Lunjani ulaka? Hawu ngabe ngiyamsukela uMamthethwa Nkosi yami imvi inkosi ukahle ngicabanga ukuthi iyona into esimhlasile ngoba umuntu nje angasona izivuthe. Oh. Mana-ke umzala wakho waqeda wasina umkakhe noma mhlambe wagcina ngokuthi baba wangabe saqhubeka nezinye izinto nje ephelelise umshado wonke. Kwenzakalani? Usinelwe nje uqediwe sisi wami usinelwe uqediwe nje ugqoke isidwaba nje nenhloko nje uMamthethwa laphana ekhaya. Hayi umshado omhlophe. Umshado omhlophe no wasina nje esigcawini zawushaya nje emini libalele ba. Okay. Asihlebeni ke engakafiki. Mhlambe awukazi umbone mhlambe enyonyoba ndlela thizeni nomunye umuntu. Ngiyazi akukho lula ukuva. Ngiyazi ukuthi akulula ukuthi ungiphendule lokho. But ngiyakucela nje ngifisa ukwazi ukuthi mhlambe uke wamlamela ndlela thizeni noma unakho ukubona ukuthi mhlambe unabo male based phela manje sekushiwo kanjalo. Awukazi nje uzubambe lutho noma awukazi uzubone mhlambe ukuthi khona la ematasa khona mhlambe uyavuka abo umuntu engazi ukuthi uye emadolobheni abuye entambama noma uhleze esekhaya awukazi uzumbambe awukazi umbonele lutho nomunye umuntu nje lapho nje. Ngingeke ngazi-ke sisi wami lapho ngoba phela ngoba bengichazile ukuthi umuntu nje ozothile lokho afika nje ngazi iside elilodwa lakhe. Ngimazi kwelinye iside ngimazi nje ehlezi eyihlekela. Ngeke umazi umuntu nenhliziyo yakhe. Ngabantu besifazane phela ngeke ubazi. Ngeke ngithi ngiyamphikela, ngeke ngithi ubala nami lapho. Cha. Ngiyadlala. Ngeke ngithi ngiyamphikela, ngeke ngithi ngiyamvumela ngoba ubuye ehambe ngingabikho naye kwesinye isikhathi ethothi uye emadolobheni. Ngeke ngazi-ke kodwa nje yena umuntu nje othembeke ngendlela eyisimanga nje eqotho. Ngakho ngicabanga ukuthi nomzala wamshada ngoba wazombeka lapha ekhaya ngoba wayembona ukuthi umuntu othembekile nje ongakwazi ukuthi ahlale ekhaya yena ehambe osebenza le eGoli. Ngiyezwa. So what if ke umzala useyayibona ke le video nkulunkulu wami awucabangi nje ukuthi kukhona lokho uhilizisana okuzoba khona ukuthi kanti mzala ungena ngakuphi wena endabeni zami because mina lento bengithi ngizoyisolva kanje angicelanga mina ukuthi ungisize. Angicabangi sisi ukuthi noma singahilizisana kodwa sesingahilizisana eqinisweni ngoba ngizamile ukumbonisa umzala ngathi mzala lento usuyenza ayisebona ubudoda kwangampela. Lento usuyenza ngampela hayi umzala naye wangithatha ngoba umuntu omandle kakhulu unenkinga yomphimbo. Manje uma ukhuluma naye uvele ekuthathe ekubhekisele uthanda ukukhuluma izinto ngoba nakho esenathile. Lokho abathi ngesizulu udla amanzi amponjwana. Manje angiboni ukuthi ngoba sengikhulume naye isikhathi eside ngithi umzala awulungise la ushiya umakoti phela ekhaya. Yebo. No ngiyezwa. Uthe konje ekuqaleni awuzibhekanga kumakoti? Hayi sisi wami ngiyibhekile. Upho waye usmayela ngami ngibuza lo mbuzo. Akulungile ithi ngimlandeke sibone ukuthi sikhulumisana sigcina kuphi. Ngiyacela ukuthi usondezelene. Sawubona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngowandlela. Ngicela ukwazi. Igama lami nguNokuzola Namthethwa. Mthethwa? Yebo. Alright, uyamazi ukuthi Mhlanayi? Yebo ngiyamazi. Kuphi? Ngimazele la ngane khona impangeni. Okay. Ngihleli kanjani nje egcekeni? Ekhaya? Ekhaya sihleli kahle kodwa imina kahle ngizothini? Nenkinga eziningi umyeni wami akahlali nathi. Uhlala eGoli.
Mina ngihlala kubo kamfana nezingane zethu. Okay. Nobhuti. Yebo, nobhuti kanye nosisi. Okay. Kunodaba ke afisa ukuthi akudlulisele lona. Ngicela umuphi isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo. Ngicela ukukhuluma naye. Sabona Mamthetho. Kunjani sicela? Saphila. Yebo. No Mamthetho ngoba ke ubona sesila ku Black Light TV kunodaba engicela ukudlulisela lona benginqena ukudlulisela wona sisekhaya ngenxa ukuthi udaba olubucayi lo. Ngoba usubona umzali engasabuyi laphana eGoli ngiyazi kuzokuthusa lokho and angazi noma kuzofika kanjani kuwo. Ngoba umbona engasabuyi laphana eGoli umzala ngitholile ukuthi ngoba ade ngingaya eGoli ngisebenzela khona ngithola ukuthi usehlala nodadewenu laphana eGoli. Hlala nodadewethu? Usehlala nodadewenu laphana eGoli. Bahlala endlini eyodwa ngoba ngikhuluma nje nawe ngoba esehamba iminyaka emingaka nje la ekhaya engasabuyi. Hayi ngosicela untshelani. Manje ngizamile ukukhuluma naye umzala lapha eGoli kwasho ukuthi kwahonhlanga zimuka nomoya ingakho ngize ngacela ukuthi ngibhalele la ekhaya ukuthi kube yibona mhlawumbe abakwazi ukukhuluma nawe uzwe kahle ngoba sebeze bathola ngisho ingane. Njengoba mina ngazi udadewethu uthi usebenza emafemini yena uhle nomkhwena wami. Lokho nami kungithusile ke makoti ngoba manje kungithuse imbaba ngempela ngokuthi ukwenza kanjani ukuthi umzala lokhu azi ukuthi ukushiye lapha ekhaya yena ugijime nodadewenu lapha eLentuzini ngoba nasazi ukuthi uyasebenza le eLentuzini eNewcastle. Angazi bhuti uthi ngizothini mina sicela. Angazi ngempela. Kwaphela mina njengoba ngihleli la kini ngihleli njengoba ngazi ukuthi ngilinde yena. Angiyazi ukuthi lento nami kuyihlalela ukuzobe yinini ngoba phela ngempela ayikho lento ehlalela ngempela. Isimthatha iminyaka manje uhleli la lutho. Ibe ngisengibuka ngisho nesimo sezingane la ngeke ngambuza ngoba ngingale eGoli ngambuza ukuthi kodwa uyacabanga indaba yezingane ngabona ukuthi akasezwa lutho nje into eseduma ke ekhanda sekuyilo dadewenu nje. Into eseduma ngabona nje ukuthi indaba yakhe useyishaya indiva manje ingiphathe kabuhlungu lento ukuthi ngingayidlulisa kanjani ingakho ngize ngacela ukubhalela la ohleli ukuthi kube yibona abangenelelayo besisize ngempela kulolu daba lolu. Kodwa sicela. Manje niyaxhumana kodwa ngengcingo ubaba uNtwana uyafona ubaba yena uyafona mina ngiyibona inkinga ngoba wenza njengenjwayelo noma kuthiwa imali ubuya ngayifaki kodwa yena ufona uyafona. Kwenza angafaki nemali. Kuye kwenzeke kodwa athi akanayo nami ngingamlwisi ngoba angazi lutho. Usise nama ngabe efikile ekhaya ufika nje ezumuntu ofika negrosa ekhaya ngoba mina phela ngilana. Yabo. So angikwazi ukuninga akusolisi lutho futhi. Hawu. Akusolisi lutho nje. Uthini inganeni umezibuzo bakwazi? Ngiyabatshela ukuthi ubaba useGoli. Uyasebenza uzobuya. Manje inkinga iyingane ehlukumezekayo. Kwayena nje lo mdala akakwazi ukucontrolisa kahle esikoleni. Uyaphazamiseka. Manje nawe sicela uma ngitshela lento nami angazi into engizoyithini. Ngoba kuzoba nzima nakumina ukuphuma lana. Awukazi ucela nje ubaba wakho ukuthi umvashele wena ke ongcono nezingane. Ngake ngamcela komunye unyaka wathi la asebenzela khona bavumelekile ukufika ivakashi so uyena ozoza ngapha kodwa manje akasabuyi. No hayi emsebenzini endlini yakhe. Sengisho lokona la bahlala khona uthi akuvumelekile ukufika ivakashi so uyena yedwa uyena ozoza ngapha kuthina. Yes. Uyakukholwa kodwa wena lokho? Bengikholwa phela ngoba bengitshelo yena bengikholwa yes. So manje usicela uma ngabe sezongitshela kanjena angazi ngempela. Angazi. Mhlawumbe udinga isikhathi sokucabanga ukuthi wenze njani noma ithini into yakho? Isikhathi sami sokucabanga. Khona into eshilo wathi ngoba ngeke uzukwazi ukuhamba la ukhona. Yes, ngeke ngize ngikwazi ukuphuma bandla ngoba ngiyamthanda yena ubaba. Okay. Hayi ngiyamthanda yena. Nasekhaya ngatshela kuthiwa ngiyibambe noma kuthiwa ziyashisa. Okay. Yes. Umzulu usicela utheni ngomntwana omusha? Bawazi ukuthi sisakho ukhulela? Cha, bengazi. Usenomntwana? Awunomntwana nje impela.
bahlala bonke nje lapha. Bengingakwazi-ke mina kumntwana ukuthi unayo ngoba nasekhaya futhi akaze bengitshele lutho. Okungenzeka ukuthi nasekhaya akaze azasho ukuthi sisi wakho. Okungenzeka futhi njengoba nami ngingakaze ngizwe lutho kuyimina futhi umuntu ekhaya ba-reporta kumina zonke izinto. So nabo mhlawumbe abazi. Ongenza kade futhi agcina ukugoduka ekhaya ngoba mina ngila emzini wami. Ukuthatha kanjani konke lokho? Ucabangani? Kufanele kwenzekeni ngokucabanga kwakho? Ngoba yena uyambona ukuthi ayikho right. Sikho nesinqumo ngasithatha manje. And uyachaza ukuthi ngiyakwazi ukuhamba la ikhona. Ucabangani? Hayi mina makoti kamzala ngiyabuka ukuthi ngoba ngiyabona usuzowashayela nasemzimbeni ngikuzwela impela nje ngiyakwazi ufike nje ukutuzela right ngiyabona ukuthi manje uzoshawe lezi zifo kuthiwa ama depression ngenxa ukuthi ucaba lento ehlalela ilutho khulunywa ngelutho ayikho nje into ehlalela makoti kamzala ayikho ngempela into ehlalela ngoba njengamanje bayancebeleka nje lapha eGoli bayancebeleka up and down kuhlekiswa ngawe nje. La uyabona nje ukuthi even nalawo umakhelwane sebehlekisa ngawo ayikho lento ehlalela into engilwelayo lana ukuthi ugcine mina right ngoba lolu uthando nethi nilakhile la alukho kwangempela. Ngiyakuzwa Sicelo so wena ngokubona kwakho so uvela ubona ukuthi nje ngive ngisukume nje ngihambe nje ngishiye kanjalo akulula bhuti akulula ngempela. No noma ngingasho ukuthi nje vele usuku umushiye kanjalo kodwa wena uma ubuka kuphela iminyaka emithathu indoda yakho ungayiboni wena kuthini lokho kuwa akukho ukukusolisa nje sidala njengoba bengisho mina Sicelo mina bengaboni lutho okurong because ubaba uyafona afake leyo imali ayifaka mengayifanga futhi nami angibi nankinga mechaza ukuthi akanayo so nami akukho lula ukuthi ngithathe i-decision njengamanje ukuthi ngithi kuzokwenzakalani ngaphambili yabo. Anginayo i-decision okwamanje but ngiyakuzwa le story ngitshela sona. Kodwa uyakholwa ukuthi uhlala nodadewenu ngale. Uyakholwa lokho ukuthi noma ngeke ngize ngikholwe manje but ngiyakuzwa. Nami ngisazozama ukuthi mhlawumbe ngifonele ekhaya ngibabuza ukuthi ugcine nini ufika zonke lezo zinto. Yabo. Nami ngisazozama ukuthi ngifone ekhaya ngoba manje nje angina impendulo nokuthi isinqumo esiyaphambili isiphi anginaso. Kodwa makoti wami futhi nawe uyabona sibhekene nengwadla ngempela ingwadla phela lesibhekene nayo le kuzomela ngempela ngoba manje phela usofelwa wuwe la thina sofelwa wuwe ngempela ngiyakubona nje ukuthi uyakholwa ukuthi ngeke uye ndawo manje nawe kumele uzame ukuthatha izinyathelo ngempela hayi ngiyakuzwa Sicelo ngisazozama ukuthi ngicabanga ukuthi ngenze njani kodwa kwamanje njengoba ngisho ukuthi anginayo impendulo ndanginaso isinqumo. Okay. Kuyazwakala but la ucabanga khona uma ufila ngazuthi mhlambe khona into odinga ukusizakala ngayo uchaze kubhuku usicela ukuthi udinga u1 no 2 no 3 uma ubona ukuthi ngiyazakwazi ukusiza ngakho ungafona fonele khona ka yes uchaze ukuthi ubani usucabanga ukuthi ungasizakala ngani uyasebenza khona manje cha bangisebenza okay wofona ke mase u ready usuwazi ukuthi ucela ukusizakala ngani usho okay. Muka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimpanda zama-Afrika especially sababa Enzo noma ka Enzo siqale ngomhla ka4 okuyinamhlanje size sophela ke ngomhla ka15 so i-product ne-product oyidingayo ikhona ungasithinta ku-062 219 7748 bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.